Hapo mafana mashule wote upazani. Hapo mafana. Hapo hapo macho. Third one, ngajabula ngengoma zakho yonke episode chaya 1 shaka 2024. Oh, ngomhla bani? Shaka ka 31 2023. Yes. Yeah. Oh yes, ne. Abasi chaya ingoma zakho fere yonke episode. Ne? Until usachaya ngo 12 shaka 2024 1. Sahlukanisa unyaka. Yeah. Fero. Yebo. Siwengayo le ngoma fero. Yeah, ithini le ngoma? Ha, fero indaba zomjola ya. So chayile ngampela. Ah, siyabonga. Angizocela ushura nayo before hamba. Okay, no, angizohamba manje. Okay, ngiyabonga. Thank you. Sure. Do you mind if I post it? Yeah? Do you mind if I post the video? Yeah. I like it. You like it? Yeah. Okay, thank you very much. Sure. Mina uJenis wasemaLawu. WasemaLawu ne? Yeah, ngihlala eBlack Band, Chapas. Thanda umculo kaKhuzani. Kakhuzani ngiyayithanda ngempela. Ah, siyabonga. Sure. Yeah.